5 4 3 2 1 Inkukhu yomnumzane Thwabonile bayifaka amazambane. Ungaligibeli lelo wenzami wema Ngizoqala ekuqaleni. Ngiqala ekuqaleni angithi. Ngizothi ibizwa ngani nalento enzayo wengane yami. Uyabona ukuthi bokulindwe bani? Ibizwa ngani nalento enzayo wengane yami. Njengoba wena awunomngani wami babu, njengoba wena awunomngani wami babu. Nali ilembe lase-South Coast mawukhuluma wayenza indaba mkhongo nawe South Coast awumncinyane. Zonke ithanda uba ubu-7 wamphezulu. Nisaphika ukuthi ngiyilo langakithi. Shuthani khona bezokhuluma iqiniso. Zonke ithanda uba ubu-7 phezulu. Usofuna nemakameruni. Ngizothatha isikhathi sami ngabamema nabantu. Onenkinga nalokho fusek. Awuthatha nantu kodwa ufuna intuthu babo. Awuthatha nantu kodwa ufuna intuthu babo. Awile Nibatshele ukuthi ngeke basenze lutho. Nitshela labona ukuthi cha asithakathi into nje sithanda abantu bethu manje. Zonke zithanda lo mcimbi akakubona u7 phezulu kokugcina. Wena ungathandi usak. Awushaye wena ngisile shaya ingoma yami lapho ngisile khama nshasha. Sisuke sagxoba phansi kakhulu kwanyakaza igilama mfomi yabo. Iqale phansi ka-A asikaze uhamba. Ngihamba kanjani ngingachamela efrijini? Ufuna ukuchamela la kubanda khona namhlanje. Kulate. I'm the mission. Izinto ngoba vele ngicabanga ukuthi lezi zinto mhlawumbe kosebenza yona le. Heko sompendi, how heko sompendi, heko sompendi, how heko. Wazamuhle mntanami. Uzonyakaza yini wena? Heko sompendi, how heko sompendi, heko sompendi. Kwasa savela obala. Shesha DJ kodwa ulindeni. Bona kanje sika nje. Hayi ba, akayinyakaze ngathi utshani. Abasadiniwe abanye ababheka. Sithuntu ntombi salabantu zibanjini. Nongena phasike uyaye makuthi. Sithuntu ntombi salabantu zibanjini. Asoka uyaye makuthi. Siyaphambili bafana. Shit. Wazwa muhle mntanomuntu angazi ngizofihla kuphi. Wazwa muhle mntanomuntu angazi ngizofihla kuphi. Angitshele khoso, awuya khoso mbili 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 khoso, awuya khoso. Angibona isandla senza. Hawu. Kwazomnandi ngakithi. Abasadiniwe abanye. Bye bye. Inganimini bawuva abanye bathi bahuba. Ukuphi mnumzane basibona bayifaka amazambane ayisandleni kwawona. Odlula benza njalo kuzokwa vele zibe sengathi ngabona ngalutho lutho. Ngicela ukushaya eyodwa bazalwane. Bese ngiyahamba nginithanda nonke niyezwe. Ubekezele mina nginenhliziyo ebunene. Ngiyabathanda abantu bami. Nawe ungangithanda usazongithanda ngelinye ilanga. Anizwa. Usho kanje? Ewe. Ngelinye ilanga razo yami kuzolunga. Yabona ke manje ake sichameleni kuleyo mpahla. Uyaze nami unemizwa ephilayo. Mina ngizojabula nje bandla mawudiniwe sorry bengeke ushawa. Woza mfana. Ake ngibone u7 phezulu. Ake zinyanga zathi gqoka Nakho. Hos. Awuzanyakaza ezingithandayo madoda. Hawu! Angikaze ngijabule kanje. Woza! Woza la. Awenze nje la ukhona ngibona. Uyishayela. Uthinta uphathini wakho. Woza. Woza. Phambili iziphuzo zethu. Akambona izandla kokugcina, awuyishaye la. Awuthandi nini? Anihalela umnyakazo nini kathini? Anihalela umnyakazo. Kwanyakaza ngisho ama-security mfana. Awubheka amazana osisosa. Aphinde ngangena kaGamanga ngapha. Hayi mina mqothi. Ngiyongena. Angiyicaba khona bangifuna ukubona ukuthi ubani ozophatha. Angitshele ngathi ngidlala egamini. Angikazuku. Isiphapha emkhomazo khona ngomoya abafana babafuna ngaphansi eJoburg. Ngiphethe ukhabazela-ke mina ngazi ngizongithini umdlalo omdlalo nje. I-on igame. Wesizo sangakithi ngithethe imizu 7 phezulu ngithanda njengoba ngizithanda. Onenkinga-ke hhayi akayele ngibona khona ngoba kodwa kusalayo ngiyalithanda bafowethu. Ngeke ngilwele. Angithi ngiyakuzwa uyangikhahlile. Manje uthamele efrijini. Awungitshele ungishayele. Usebenza lokolokeni uphuzayo. Angithi ngiyakuzwa uyangikhahlile. Manje uthamele efrijini. Ngeke ngilwele. Usebenza lokolokeni uphuzayo. Manje uthamele efrijini. Bathu! We. Ayele ukho yeye. Mama nasenubanga nomsindo. Ayele ukho yeye. Ha. Kabafethu animlahli umuntu wenu. Bengingenalo ithemba lokuthi ngizomaintain lo msindo oshiwo kwahuphe la. Ayele ukho yeye. Ubahuphe owangakithi. Ayikho into engijabulisa njengokuthi ube wangabonga umuntu owenza kahle, ngoba uma wenza kahle kuyashweka ukuthi owangakini, kodwa kwathi ube umsangano ngokuyona kuthiwa mtshalo ubahuphe owangakini ngithi hayi wonema ngaphesheya, kodwa ngoba wenza kahle owangakithi niyaphila.